don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Welcome to my fans on TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 1, Pyramids 2. I'm joined by the best beekeeper in South Africa. It's Frank. No, ngibingelele bonke abathandi bebhola. For sure na ujabulile ngathi kumnandi ezweni. No, number 1 into engayisho bafethu to amasandawane siwumzansi kade sifisile ukuthi bawine. Ya kade sise side labo kodwa since badliwe ake ngikhulume njenge beekeeper akubhlungu ndawo akukho nje la kubhlungu khona noma ungalanda lo yamshini kaPapa waba lo kupopola uthi uziyofaka na akubhlungu ndawo futhi bangacabanga ukuthi leli zaza ngifihla inyembezi angikhali yonke into ihamba kahle mfethu nje shilo sakushaseka uyangunderstand ya akubhlungu ndawo mfethu anginasizi and mangisuka la ngisayodla akonakele lutho mfethu akonakele lutho Uyo Brian ngo10 hayi ngisayo Brian just uthi sizingwenya thina mfethu just besiavoida nje nokukhuluma kodwa so far so good all is well ngiyabamba because iStar safika ngathi eMzansi showcase fanele esesibili sibuye ngathi besizovelela uSundowns ngabe winile Sundowns besizovelela no besingeke sibangele iSundowns iSundowns ayinama fan anomsindo kangako bancane labantu 57 umsindo bozoqhamuka ngale emazebreni Kaizer Chiefs yawazi amazebra wena abezoyiwe kade ezothi hey sebaneda ezu2 nineseni usirusile what kodwa into engisho bafethu nje ukuthi kumnandi ezweni but enye into engizwa ngayo okubhlungu mfethu abayeke Bravuyo bayeke labo mfethu Mr Nedbank bayeke labo mfethu singafiki lapho futhi singafiki nakuranga wakho sithembu lokuthi ranga asifiki lapho mfethu sikhuluma nje indaba yesandawane umuntu ahambe olala angazi what's going on ngoThemba Mshishi uzwane angazi mfethu mhlambe into ethecisha ifane nekasaleng wethu lento mfethu yabo coach angazi ukuthi ucoach okwenzekalani but this thing yashaya umjida bekafuneka njengamanje since idliwe iSundowns nozwane ekhona engalimalanga esebhenjini kuzoqhamuka lenkalakatha lena esingayazi ukuthi iqhamukapi Dahlia Rose ihlele ebhenjini izongena kwifinal angiyazi they are out angifuni ngisho ukuyazi kodwa nje ngicabanga iere enkulu ibe lapho but anyway mfethu ifootball le siyapha uyangunderstand jabula kuyashintshana kade sikhala nathi sikhishwe yiPyramid baphumile nabo and ucoach ngiyayazi ke Sundowns inkosi yami ucoach uyahamba kodwa into engizoyisho nje kucoach wami coach wamasandawane bahambayo so sala sincenga silo sakusasa akabuye Hlorkombe angeke akudlalwa lapha ekhaya bahambayo so sala sincenga ngiyabonga thank you Musa Kamseleko thank you